welcome back to Sanela Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, nazi-ke ngena manje-ke ngicabanga ukuthi niyamkhumbula-ke lo wabhuti owakwatrenda. Ngani mazothi ubhuti noma mazothi usisini, kodwa igama lakhe-ke uQhikiza wase Pietermaritzburg. Bebathi kunesicelo-ke anaso-ke ebandleni-ke lamaNazaretha nakumholi walo uNyazi Lwezulu ukuba amumukele njengenkosazana. Lungelo uneminyaka u-31 owase Willow Fontaine Mgungundlovu. Utheke usekhathele ukuhlala abantu besilisa uma eyothamela-ke iy'nkonzo noma-ke inkonzo yebandla ethempelini langakubo eThulani, kodwa usefuna ukuhlala namakhosazana amboze-ke naye-ke. Ekhuluma lezo-ke ngempelasonto, uLungelo oyintokazi emuva kokuguqula ubulili bakhe uthe useneminyaka-ke ekhonza kuleli bandla ngenxa yokuthi uyalithanda kanye noNyazi futhi-ke uyalithanda. Uthenda kuba esamile ukukhonza ngenxa-ke yokucwaseka ahlangabezana nakho khona-ke ebandleni, kodwa nje uyathanda ukuthi-ke bamemukele njengenkosazana. Uthe uLungelo ucela kubaholi bebandla ukuba-ke avunyelwe ukuba agqokise okwentombazane futhi aphinde ahlale-ke namakhosazana ngoba useyiyo naye. Hey, angazi guys uma-ke useyiyo yini akazeni aye ocansini ngoba phela-ke ebandleni lamaNazaretha kuhlukene, khona amakhosazane khona bentethelelo okuyukuthi-ke sibeke seboniwe. So angazi yena akazi azathintwe yini, yabo, kodwa nje ukuthi nje ucela uvunyelwe ukuthi agqoke njengomuntu wesifazane. Hey ya ama-comment abantu kazokumangaza laphana-ke ku-social media. Abanye bathi hayi baba myeke nkosazana, bamvumele abe yinkosazane nabo, yabo, naye abe yinkosazane ngoba vele phela usebushintshile ubulili, ayisekho into ezokwenziwa. Uthi-ke unovalo-ke unovalo ngoba-ke ngokubuka kwakhe njengomuntu wesilisa, ukubukeka kwakhe njengomuntu wesilisa, abanye enkonzweni bazothi angiyohlala namadoda kubeni mina ngingaseyona indoda, nabo ngiyazi bazobe basho ngoba bengibuka ngokweso, kodwa-ke bekhohlwe uthando enginalo ngale nkolo kanye-ke nokukhonza. Kusho-ke yena-ke uLungelo. Ngazi ukuthi niyamkhumbulani, kodwa kwakwavela-ke kuyajola 99-ke elwela-ke isoka. So angazi ukuthi ebukhosazaneni-ke uyokhwalifya-ke kanjani, yabo, kodwa cha bandla yena uthi impela uyilungu impela lebandla lamaNazaretha futhi kudala nje aba yiNazaretha, kodwa manje-ke wafikelwa isimo sokuthi aguqule ubulili angabe saba umuntu wesilisa abe umuntu wesifazane. Manje akasakwazi manje ukuhlala-ke namakhosana esontweni, ufise ngazi ukuthi angahlala-ke nabantu besifazane noma-ke amakhosazana. Angazi guys uthini umbono wakho-ke ukuthi wena uthi bamvumele. Hey, kodwa hayi isidima isidima sebandla. I don't know guys, I don't know, but do leave your comment below and share your opinion. Bye.